Wengane zawethu niyaphila kuyisonto namhlanje. Cha, njengoba izolo ngiphile bafethu ukuthi ngiyameseka umfowandabandaba. Ngisamile ekuthenini ngimeseke. Kodwa namhlanje ngiza noburongo bakhe. Angiqale la kulo mfana wechunu lo. Leli bamba bukhosi elibhedayo leli. Isikole sikaNgizwe bafethu siyasazi sonke kusukela kumaskandi efika. Isandla nesikaNgizwe siyasazi nenxeba lenxele siyalazi. So ibamba bukhosi leli liyaxova. Kusoba lutho umacingwane olukhovayo. Ibamba bukhosi lesingalazi ukuthi elakwabani. Liyaxova kakhulu lapha kuFacebook. Sila sikhona nje imashi and mashi ihlakazeka nje unesandla. Ngoba uthi yena uyibamba bukhosi ongalazi ukuthi elani. Uyaxova lo mfana, ukhuzana lo mfana wantombane. Akathi ukuxova ngesandla sechunu. Bese ngenza la umfowandabandaba. Wena phakela umthakathi akwazi ukwenza lento oyenzayo. Siyakweseka impela sisemva kwakho kulesimo kusona. Ukuthuka ku social media kwenza vele ukuthi mhlambe ugcine usubehave ngendlela engekho right. Kodwa as umholi obumba isizwe awukwazi wena ukuzoposta ama-poster kanje kuFacebook. Uposte ama-video ethu sithi siyakweseka ebe ama-member onawo kwi-march and march nawo enama-fan nawo engakuphosti okukhulunywa yithi sama-fan. Thina esinilandelayo sinokukhuluma noma ngabe yini ngoba iqiniso silazi. Iqiniso laziwa yini enanibizela uRamaphosa enafena ukukhuluma naye. Iqiniso laziwa yini enanekuhlanganele nge-march and march. So wena mfowandabandaba ukwazi ukuzothatha ama-poster enziwe yithi sithi sohlangothini lakho bese uzowaposta epageni lakho. Yebo siyakweseka, siyasho namanje siyakweseka. So kodwa manje if usuzoposta ama-video kanje nama-comment kanje nama-post abantu kuFacebook. UFacebook akwazi wakhe, u-social media akwazi wakhe. Into ebeniyenza siyayithanda izimash and mash. But izinto osuyiposta wena ukuthi ufike nani kwi-march and march, wafika nani, wafika wenzani. Angibothi kubalulekile lokho. Thina as ama-South African siyawazi amagalelo akho ofike nawo kwi-march and march iqala until kuze kufike lesigaba esikusona. So if wena usubalula ama-spice ofike nawo kusho ukuthi noNgizwe akabalule igalelo lakhe afike nalo noJesinka abale amagalelo akhe the way akasebenze ngakhona. Ngisana usibukanisa nezwe mfowandabandaba. Ake nizame ukulungisa bafethu. Noma vele ningeke nisathembana kodwa akuyona indlela yokusebenza lena enza ngayo.